Make it to heaven. Amen. Lithi ke landelelani ukuthula, follow peace and holiness with all men, without which no man shall see God. Without peace you will never see God. What does it mean? It means you will never see heaven. What does it mean? It means angeke umbone umbuso wezulu. Why? Because you are without peace. There's an evangelist yaseZimbabwe who once testified something, testimony yakhe. He woke up ekuseni, waxabana nonkosikazi, and then bekane appointment ayishumayela somewhere. Uphuma endlini aqabane njalo nonkosikazi and then rushing to go to preach. Asendleleni yakhe yokushumayela wathola i-accident. Nkosi yami. Uthe athola i-accident wafa. Ekufeni kwakhe, that's why anikeza testimony, ngoba he came back. Uthi nakakuphakaza lo baba, uthi uNkulunkulu bamjikisa, but go and make peace with your wife first, otherwise you will not enter here. I wish I can get that video here, testimony on YouTube, and just share it with some people. It's a real story, I'm not just making up. And the only thing, uthi wahamba nafanele angene ezulwini, wajikiswa, kwathiwa ukuthi usuke uqabane nonkosikazi wakho, awukwazi ungena lana unganakuthula. Indaba yepeace, bangcwele, yiyo edeterminayo ukuthi singabantwana bakaNkulunkulu. Amen. Nale vangeli esilishumayelako yivangeli lokuthula. Enye into othi mawamukela uJesu uthola impilo yakho beyihlangahlangene, but uthola ukuthi zonke izinto azilunganga, mara somehow unokuthula, unalethemba elivukayo phakathi kuwena. Oh yes. Khona nalento ebakhona kuwena ukuthi azi konke kulungile. Ngoba why? Yivangeli lokuthula. But once nosolimamkelile uKristu, wamukela ukuthula, now to maintain lokho kuthula sekuphuma kuwe ukuthi now continue to make peace, continue to make peace, continue to make peace. Why? UNkulunkulu will never say be a peacemaker angaphanga ukuthula, because you can only be a peacemaker. Why? Because now you are at peace. Wamukele ivangeli lokuthula, waba nokuthula empilweni yakho. Lokhu kuthula okwamukekile kwabiza ukuthi nawe laba abanganakuthula nawe uzithole wenza ukuthula kanye nabo. Amen. And now busy wenza ukuthula lokho, bafakazele ukuthi ungumntwana kaNkulunkulu. Blessed are the peacemakers, for they shall be called the children of God. Akwazeki ukuthi before ungasindiswanga kunomalume wakho nomzala wakho nabo bantu bani obengabakhulumisi, manje sowusindisiwe kusesenjalo nanamanje. Wamukele yiphi kanti wena, liphi ivangeli? Ngoba uma wamukela ivangeli likubiza ukuthi uhlolisise ukuthi mara ubani ngikho right naye. In fact, nosowamukela ivangeli neyikhubekiso, bonke abantu abakhubeka ngenxa yempilo yakho, noma ufila ukuthi awukho wrong, but for the sake of peace uzithola ufuna ukubahlala nabo ukuthi mani kanti kwenzekalani, kanti why mina nawe asisasimayelelani nanani, kanti why angazi nayizwa lento eyikhulumayo. Amen. Ngoba ukwenza ukuthula kubiza ubuwena bakho buphele, and our pride and our ego yiyo ezokwenza ukuthi ugcine ulahlekelwa yizulu, ngoba uzitshela ukuthi you are somebody and yet you are nothing, ngoba unalento uzothi ungubani yena kuseni mina ngiye kuye ngiyomtshela ukuthi sorry. Ungubani yena? Why yena angezi kimi? Akeze kimi naye, umele wena ukuthi uze kuye, nawe umele yena eze kuye. Mara okusalayo manje kunesiyaluyalo phakathi kwenu, and only one wena uzazafe alahlele izulu ngenxa yalo msindo omningi. But also we discover ukuthi abanye abantu, no matter how much you say sorry to them, they will never take it. I never abantu abanjalo, no matter how much you say sorry to them, bazokulaya, bafuna ukuthi una uzwe ubuhlungu back ukuthi ngizomlaya ngimcolele. Yabona, sebakulayela ukuthi abakuxoleli manje, ukuthi ufuna afile le pain engiyifilile. Then uzibuza ukuthi umuntu okhuluma njalo, ubuNkulunkulu busesekhona na kuye na? Are you still the child of God? Ake usihlole ukuthi umuntu noma sekazithobile washo kuye ukuthi I'm sorry, there's a misunderstanding, angenza iphutha, ngiyaxolisa, but wena usaqhubeka usafuna ukumkwatela, usaqhubeka ukuthi. Niyangizwa, bangcwele? Amen. Manje icala sehlala nawe ukuthi wena introspect yourself, ukuthi njengoba nawumuntu uzithobile, ngoba you should understand better ukuthi umuntu azithobe eze kuwe athi kuyaxolisa. Bantwana, akukho lula ukuza emntwini ukuthi, "I'm sorry." All of us, we got that thing leya yethu leya, especially woman to woman. I'm just picturing a woman having to say sorry to another woman. Hayi bomama, nikhona ekuseni? Bakhona abamama abanoJesu. Amen. Imagine woman to woman having to come, "A woman of God, I'm sorry." Manazi bayabani abakwazi ukwehla. Oh yes. But I'm come to warn you ekuseni ngezwi lakho ukuthi as long as you are not willing to be at peace and to follow peace with all men, lithi iBhayibheli, you shall not see God. Mase kubalulekile ukuthi yini into ebalulekile kuwe, i-ego yakho okubaleke izulu na? I'm a preacher, bantwana, umsebenzi wami ukuteacher. Don't say I never taught you about it. Amen. Kubaluleke ego yakho or into ebalulekile izulu? Do you really want to miss heaven ngenxa yesimonyana nje obongazehlisa nje, uvume siphume endleleni yakho? Ngoba also when you forgive or when you make peace, kahle kahle awenzeli ifavor lo mthethelelayo, uzenzela wena so that na ukhululeke emoyeni. Amen. Ngoba ukhathele ukuthwalana nomthwalo ongazi nokuthi uyophelelaphi ngawo. Hey, Nkosi yami. Kanti nongabhodla nje uthi, "You know what, I release you, my sister, it's okay." That's why iBhayibhelini linonyaka abawubiza ukuthi the year of jubilee. Unyaka wejubilee bekuwunyaka wokuthi wonke umuntu okolodayo ngaloyo nyaka uyamkhulula. Hey, senginikhumbuza inkolodo zenu manje. Nikhona, abangcwele? Ngoba abanye benu right now, the reason you are not at peace, kunomuntu okolodayo. As long as angabhadalanga, enhliziyweni yakho ufeela ukuthi yazi it's not enough. But iBhayibheli lithi bekuba khona unyaka wejubilee. Nawe uyamele uzenzele ijubilee yakho, uthi this year bonke abankolodayo ngiyabakhansela nabo. Bangcwele, kuyabizwa ukuthula. Nikhona ekuseni? Ngithi ukuthula kwenzani? Kuyabiza. And ukuhamba ngezwi, izwi liya-challenge. Ukuphila izwi, bangcwele, ku-difficult. Izwi, bangcwele, kulula, sizinikelile kuJesu ukuthi siliphile izwi, sisizwa nguMoya Engcwele. And namanje as I'm standing here, uMoya Engcwele is trying to help us. UMoya Engcwele uzama ukusiza, bangcwele. Is trying to help us ukuthi we can easily miss heaven ngenxa yokuthi sisindisiwe mara asinakuthula. Hey, Nkosi. Ingakho uPaul incwadi yakhe yonke, incwadi uPaul umpostoli ubhala incwadi eziyi-13, i-conclusion, every time maka-conclusion uthi, "Peace and may the grace and the peace of God be with you." Njalo ukhuluma kulelo bandla alibhalelile noma umuntu ambhalelile, at conclusion he will say, "Let the peace of God and the grace of God be multiplied upon your life." Ayikho incwadi uPaul ayivala angakhuluma indaba yokuthula nomusa. Amen. Because it's important ukuthi umngcwele noma ibandla liba at peace, liba at peace, the peace of God. Enye into ngepeace, Philippians, asifundela ku Philippians. Philippians lana, I think it's 4 if I'm not mistaken. It's 4 verse 7. "And let the peace of God, which passeth all understanding, shall keep your hearts and minds through Christ Jesus." And let the peace of God, which passeth all understanding. Abaningi bethu, the sign ukuthi awunakuthula, ubona ukuthi umuntu anga-understand. Amen, ukhona? Amen. Umuntu at peace, I'm talking about all of us, bangcwele, ukuthi one of the measure to see whether we are at peace. Have you ever tried to understand omunye umuntu esimeni sakhe, or everything is always all about you, ukuthi wena uzizwa kanjani, but what about abanye abantu, ukuthi bazizwa kanjani? As much as we are supposed to love ourselves, but we are also supposed to be loving our neighbors. It can't be always all about you all the time. It has sometimes to be all about your neighbor as well.